uma wena ke akonanga kakhulu ngangibamba umuzi kamfowethu yabo bengakona ukuhlukumeza nini kodwa ngenyanga babeshonile uzovusa umuzi ngenyanga ya ndodana sekuvakasha nezingane zakhe ekhaya kithi wena mama usazilile uzilela ubaba kodwa usukwazi ukuphinda ukuthi uqome enye indoda yo yakhona emndenini futhi lento umfowabo kababa shuthi wena sonke lesikhathi ubuyiplana yonke lento ukuthi ubaba ufuna ukumgudluza kahle lindana ushayisa neveni inyembezi zaba angithi ngithatha ngengozi ngoyisho baba kabani hayi ngeke baba kabani hayi ngoyisho ngumkhizi umoya wena ngumkhizi maswehlisa kanje awufuna nda mina baba yazi sengihlonipha nje ngifuna nina bafo yini lethu imali bonke nje baba ufuna ukube futhi ufuna sibonisane isikhulume iyapi le ndoda should namanje ya ngiyacabanga ukuthi mina mhlambe lintombi mfethu mina mhlambe ubefisa ukuzoveza iphutha lakhe kunini axolisa azehlise njengoba esho nje umkhizi ukuthi uyaxolisa ngoba lento noma ngaba kafiyanga lento ibizogcina futhi imdinga ngoba benzombuza mfethu linto no bafo no hayi bengisamfise edolobheni no mfethu no bafethu no ayikho into elungiswa kanje usiyosindela amakhamera ayikho into elungiswa kanje bafethu ngiyosindela babukele emakhaya namhlanje sihamba ngodaba olubuhlungu kakhulu lengane ekuthiwa zalahleka noma zashiya ikhaya osekuphele isikhathi esingango 4 to 5 years zingaziwe abanye kodwa bathi bake bezibone koClermont abanye futhi bathi bake bezibone ngapha ngako Maranhill kodwa umndeni noma abazali babo bazo ingane bakhathazeke kakhulu usihamba nomama osibhalele umama uMkhize kanye nobaba uMkhize okungubaba wazo bathi nje cha bafisa ukuthola ithambo lazo uma ukuthi ke zisaphila amagama azo okungulindo noLindani asazi ke noma sizofika sibathole yini bekhona ngoba sesitholile le bahlala khona yimi uwe idatha lakho ungayindawo la khona suke sisho khona phela sithi amala ndala ndela nelani no asazi uwe idatha lakho akingithi nje danko siyabingelela sanibonani umkhize lo ukhulumayo ocela ukufuniswa amadodana akhe ngicele abakanyoni TV ukuthi basisize basibhekise amadodana ethu sinomama uMkhize la sekuneminyaka emihlanu nje enyamalele singawazi ukuthi alaphi so ngokusizo la siyathemba ukuthi hayi njengoba sekhona abaka TV inyoni sizosizakala amadodana ethu uLindo noLindani Mkhize la nginomama wabe impela uyakhala impela kasabazi wasiyezwa baba ngathi kube nomkhonjwana kuthiwa ngathi bangala koClermont sibe kusizo sibabakhombe la komakhosi asazi kodwa engasethi indawo seClermont iyona ngase bayikhomba kakhulu sisisaye sibhalele la ku Nyoni TV sizwe ukuthi ngeke bakwazi ukusisiza ngoba sesiyazi bayabasiza abantu hayi ngazi ukuthi bona babantu abahlala la babantu abahlala la indlabile qoqo sanibona insizwa awusikhamba kanjani ngikhona kamba kanjani akaphile kakhulu ya Lindo all right hawu bafo ku right we bafo yebo inali iparty yena lelanga liyashisa selivela sidumele mina madoda niyaphela bafo ma niyaphela bafowethu yebo siyaphila kunjani ya ngithi unini uLindo noLindani ya ngibona impela ya bafethu kunodaba engihamba ngalo la mina igama lami kumalandela bafethu ngisuka kwiNyoni TV iNyoni TV isebenza kanjani bafethu isebenza ngokuthi uma kuukuthi khona abantu mhlawumbe abadukelene abafunanayo nabangasaxhumana Professor again Mrs Mkhize uyena uma wena ma wafana ama camera man ma yini kodwa ma isikhathi singaka uzofika namhlanje yaqolisa wengane zami kodwa ma liyashisa la kusiyami yazi kodwa wengane zami ufunani baba alihambeni hayi ima bafa mfethu awukwazi ukuthi uthi asambeni ukuthi ngifikelwa yinyembezi ma yazi ma okay bafethu mhlambe ningesidedela nje ngoba ngihamba nabantu abadala ilanga liyashisa mhlambe singene ngaphakathi bafo ngekwazi
Hayi batetele bafo ngifuna uma achaza ukuthi uma yonke lento le nje isukaphi. Manje ngimele asitshele. Ma sicela ukukhuluma. Webafu bese bengene. Webafu uyazi lo babu yini kuthini? Kahle into. Indodana. Babo mdala. Kahle indodana. Walinda umfowenu omncane ukuthi ashone kwangaphela ngisho inyanga ususemagcekeni asekhaya. Batheni kanti bafo Phela ngisho inyanga. Soyilungisa le ngaphakathi. Mina kodwa kumele ukwazi ukuthi soze ngathi baba mina kuwena. Tehla ngene nana sifu. Ngeke kwenzeke lokho. Ma ukulambe nashiya kubona. Okay bafethu ngicabanga ukuthi imani ngicabanga njengoba ngihamba nabazali benu okuma wenu ubabweni bafethu ngicabanga ukuthi lento le kufanele sikhulume ngaphakathi ngoba egcineni nani kunomakhelwane nginabantu abayibukayo so akufanele kube ukuthi bafakeni babuyizwe. Umfaka uyasidinga isibhakela. mana ke mana le Siphi into ekababa? mana le nto mfethu mana le nto Njalo impela kodwa yena nje usazositshela ukuthi yini. Masiphi into ekababa? Khona nisiphathele kona thina siwashiya imoto siyahlupheka thina namhlanje. Ubaba sisebenzele. Kodwa namhlanje ngathi akhokhelwe ngani sila makhamera. Nashiya kulona. imanini bafethu sicela ukuthi singene Kanye yena ubaba ongena. Lindo mana lindo. Sibanike isikhathi mana lindo. Okay ngicela singayisebenzisa ikhulu bafethu okay Asikho esalendoda. Mfethu no angithi la ngila usenzela ukuthi sikhulume Bafa sikho isitulo salendoda. Okay ngicela ungiboleke lesi Asikho isitulo salendoda baba. Sisumoya kancane bafo kodwa soyikhuluma le ndaba yeke. Stulu. Bafethu Ngisho le langa lishi. Batheni kuwena bafa? Batheni? no mfethu ngicela uhlale la mawami ngicela uhlale la Okay asikho esinye sikhona okay noma ngicela ungihlalele la mfethu okay noma ngicela ungiboleke sakho bafo ngicela mfethu ungikhuzele ubafo ngicela ungikhuzele yena mfethu ngicela ungihlalela akhabazela ngihlayela mkhisi ya camera wami noma ngangena uma mhlambe lapha ekhonini yazi bafethu bafunge eguqu umfowethu lendoda ihlale phansi. Hayi mana. hayi nokungcono mfethu akumemina ungahlala bhodi ungahlala mfethu Azuma kodwa ngiyathuka kwamina yazi yangithusa lento Ma amahloni apha amahloni ma Ngiyaxolisa wengane Mana zami. ma yonke leminyaka wena ubucabanga ukuthi thina sikuphi senzani la sikhona Iminyaka emingaka ma uhleli khona uthi ingane zakho zikuphi Ziphephile la zikhona zidlana Njengoba ngichaza wengane zami. Ma uxolisa ngeke ukuthi sendawo la imani ke Lindo nawe Lindani ubani ubani Lindo Mina ulindani ubafu Lindo Lindo yebo okay mfethu ngizocela simshiya kancane ubani ulindani yebo mina ulindani okay Lindani mfethu ngizocela ukukhuluma nawe kakhulu bafo mfethu ngicela wehlisa umoya ngoba lento ngicela wehlisa umoya Lindani bafo angazi noma udaba ukuthi kunenkulumo engizwile uma ngabe nithi akuyena ubaba wenu mina ngazi ukuthi ngihamba nabazali benu okuma wenu ubaba wenu ngoba udaba abangibhalele ngalo nabafisa ukuthi thina sibasize ngalo ukuthi sibatholele nina thina sikwazile uku-investigator sakwazi ukunithola ukuthi nila njengamanje la eClermont mana bafo njengoba bethe bayasifuna bafunani kuthina nifunani kuthina ngempela ma baba ungambizi ngobaba Imali madodana yabo nje obunyoko nje njengoba luke nahamba nani sikuneminyaka emingaka asazi phela ukuthi nikwenze njani sengisike okay ake ngikhulume nje ngale ndaba yoma wenu nobaba kahle hle nje umfowethu ashona mina bengizama ukuqinisa umuzi hayi manini mkhize yabona ke bafekhabazela ngiyangiphambanisa ke manje uma yabona nichaza le story nesibhalela akukaze kuze kuveleke lokho ukuthi kanti awusiwe ubaba wengane hayi kazomfowethu lesi ingane kodwa awukuchazanga ke lokho khabazela nokuchazanga mamukhiza nokuchazanga bona phela mengisi kanzami nje ukungazomfowethu kusafana usizami nje kanjani okay kodwa manje ukuthi ekugcineni lento igcina ifaka mina kwi risk ngoba njengamanje ngiyayi understand indlela into ebadinayo njengamanje
ngumfana nami ngiyaunderstand ngcono ukuthi mhlambe sithema sichazeleka sachazeleka kahle ukuthi ubaba wabo mama Mkhize umfowenu uphi Khabazela umfowenu ya umfowethu ngenxa ke ukuthi nje kwaba nengozi ekhaya umfowethu okay wasoleka kanjalo okay hayi futhi nje umeyisesolekile ke egcineni ke okay uma wakhe ke yabo uma waba madodana nami lawa mfowethu yabo kufanele phela umuzi mfethu nguubambe akufanele nguye kuhlakazeke yabo bengisike amadodana nami azo-understand ngoba nawo asazokhula ayibone lento okay umuzi wakamkhizi ukuze uqine ube yilento ube imbomba akufanele nguyekelele kube nje yabo kahle le ngubaba wabo nje kodwa ke kulungile ngaqolisa ukukhuluma baba la ngeke ukwazi awukho umuzi ovusile baba kusayifanela naqala ngakuloku wena uyabhidliza mina usungenza ngibe nezinsolo zokuthi ubaba nje bengasekho emhlabeni wena akwazi ukuthi ubaba ngathi eshonile ngaphela ngisho inyanga eyodwa sewena usuthatha konke okwakhe ma ithaveni yaphelela phi ma ithaveni uba uphethe manje isakhona nje kodwa yona ayasekho mntana mdako ngithi ngiyaqolisa manje nizala manje nina ngoba naku senibhedelo nithi thina senze njani ngoba phela siyingane nathi sasibheke nina madodana Ngake baba liphi iveni esoda ngalamakesi laphi hayi ndodana iveni lashayisa ndodana konje so lashayisa futhi nalomuntu owangishayisa useyumuntu osazo sakhuluma naye kodwa uthe uzolungisa kodwa likhona lona lipakile lapha ekhaya yabo okay la shuthi la kahle bafethu nami into engidila nawo la information ephelela ngiyitholile la into manginizwa nikhuluma shuthi ubaba wenu washona ozala nami yebo washona baba ubhuti wakho omdala shuthi njengoba kade nje mama Mkhize uthi uhamba nobaba kwakho uhamba nobaba omdala woLindo okay so Lindo nawe Lindani kukhona izimo ezokuficayo zokuthi mhlawumbe ugcina ushiya ekhaya ake ngiqale ngithole before nginikeze uma wenu ngoba uma wena into ayifisayo uqolo kunina nokuthi nibuyisane ngifisa ukuthola ukuthi bafethu yini nenenze nagcina nishiya ekhaya ngoba kuyavela ukuthi ngathi sekufa 5 years ningekho ekhaya yebo into eyadalisa sihambe ekhaya thina ungaphatheki kahle ekhaya yeah ngoba since kwafika nje ubaba nje lomdala hayi izinto zihamba kahle ngoba thina sasikwazi ukuthi uma kukhona ubaba amathaveni akhe kube yithina esinakayo yena uma ukuthi khona indawo asaphuthuma kuzona sisale thina sibheke ukuthi kwenzakalani simenzele izinto kube right kodwa nje since ubaba wahamba emhlabeni kwafika ubaba omdala hayi izinto ayihamba kahle sahamba nje ekhaya ngoba sibona ukuthi isho ukuthi asiphathekile kahle umaka sasinaki ubaba omdala uhamba phambili so nihlanganisa kanjani manje siwashela imoto siwashela imoto nje imihla namalanga sivuka ekseni hard work ubaba sivuka ekseni njalo ekseni savuka ngo5 semgaqweni siwasha imoto sibuya njalo ntambama ngabo5 hayi hlisa umoya madodana njengoba ngisho nje ukuthi kahle hle umuzi kamfowethu bengubambile nami nguyisho nje njengoba somkhize nje kahle hle ugcwaphi Sawubona ukuthi ngikuthakazela kusho kahle kahle vele ngisayisike. Ziphi into baba? Madodana hlisana umoya into zikayihlo right okuningi siyahlanganisa mama ngeke usuke la usuka khona ubuthi la uzokhulunyelwa ubaba la manje ngisacela mina uyikhulumele ngokwakho umlomo ukuthi ma ucabanga ukuthi sikuphi sonke lesi sikhathi ngiyaniswa ngiyalibona iphutha lami so ke sengithike lapho ngicela siqolela sibuyisane nengane zami ma uxolo lizozibuyisa izinto zikababa ngeke ingane zami zibuyise konakele manje kuphoqa ukuthi thina futhi njengeingane siphinde siqale phansi futhi sohlaleka kanjani ekhaya ngesenayo mfudumani sobuwele enhluphekweni inhlupheko singayazi sonke yabo lokhupheka sikhupheka manje sikwazi thina ubaba esaphila sasingaswele yabo kodwa impilo enisiphilisayo namanje ninobaba iphi inkomo ezogeza ubaba mina yabo nje ubaba omdala iphi inkomo ezogeza ubaba madodana mhlawumbe kumanje impilo yethu ayihlangani kanje iphi inkomo ezogeza ubaba ngakho ke madodana ngisayi ufuna sibuyisaneni ukuze nomfowethu sikwazi ukumbuyisa ngendlela ekho ngeke phela konke sikwenzele ingakho sixoxisana okay umkhize umfowethu ukuthi soyenza kanjani leyo nto yabo kona sizozama madodana njoba ningekho nje futhi naye
nabo futhi ukafike nakumina hayi hlisa umoya baba hlisa umoya mfethu ashe sayi mfowethu sengathi Akuna nami ngiyaqala nje siyakha khona-ke bafowethu sengisima madodana ami hhayi asilungiseni le nto yabo ukushwenezeni kokhabazeli abayidlulise le nto yabo kodwa nje umuzi kamfowethu isekhaya lapha nanomkhizi uma wena-ke akonanga kakhulu ngangibamba umuzi kamfowethu yabo bengakona ukuhlukumeza nini kodwa ngenyanga babeshonile uzovusa umuzi ngenyanga ya ndodana sekuvakasha ney'ngane zakhe ekhaya kithi wena mama usazilile uzilela ubaba kodwa usukwazi ukuphinda ukuthi uqome enye indoda yo yakhona emndenini futhi le nto umfowabo kababa shuthi wena sonke lesikhathi ubuyiplana yonke lento ukuthi ubaba ufuna ukumgudluza kahle lindani ushayisa neveni inyembezi zaba angithi umthatha ngengozi nguyisho baba kabani Hayi, ngeke baba kabani hayi nguyisho ngumkhizi sanomoya wengane ngumkhizi maswehlisa kanje awufunani la mina baba yazi sengihlonipha nje ngifuna nina bafo yini eletha imali bonke nje baba ufunani amadodana no bafethu yabo mina njengoba ngila batheni kuwe udaba mina engihamba ngalo ngazo ukuthi nina nabantu abalahleka ne so manje abantu abalahleka sekuphele 5 years umama engazazi ingane zakhe uma ukhala ngokuthi usayifisa kwakuthola ithambo lakho ngoba ubengazi noma nisaphila noma nisaphilini ngoba nasebafonini ngazi ukuthi beningasatholakala even omzala benu akekho umuntu okade sanazi ukuthi ningakuphi yabo njengoba sinithola thina lana ke uyayizwa leyo nto so mina le story esivela manje istory esisha kubona engingasazi so ukuthi kanti ubaba wenu washona mina even ubaba wenu uthi washona bafethu lokho angikwazi ukuqala manje njengoba ngifika la mina ngazi ukuthi sibheka abantu abalahleka uyayizwa leyo nto ngazi nje ulindana nolinto balahleka bazi ukuthi bakuphi nakho sebefikile bathe bafuna ukubona ithambo ke senisibonile ke ngisacela nisihambele siyacela ngoba umama mfethu kuba befuna mfethu ukuzobonisana nathi nje Ngabe kade. uyapi nale ndoda la shothi namanje wena bafu uma akasiboni kahle linto ufunani la yini wenze ubaba uzuyasiqambula yini elinto bafu lindani ngeke yini ayilindile inhlupheko lele thina hayi madodana ikupho okuhle engangikulindele ile nhlupheko enilethile noma hayi macela ngihambele hlisa umoya madodana hayi Gibela ama-taxi. Iwuphi umoya emele siwuhlise ya madodana sengisho sekwenzekile madodana okay kodwa ke ngisehlisana umoya bokhabazela silungiseni le nto lungiswa ndlela okay yazi la khabazela kunembuzo eminingi ekufise ngabe ngiyayibuza nje manje ngokuthola lolu daba umuntu mayisuke eshonile ngolwazi lami kuyayikulindwe kwenziwe umsebenzi wakhe lo muntu kugezwe kwenziwe ihlambo kugezwe maqedwe ukugezwa abuyiswe kuyima ke umndeni uhlala phansi ngicela ningilinde linto bafu kuma kuhlala umndeni phansi kuboniswana nakhona ukuthi ubani ozogada umuzi kasibani mhlawumbe ngifisa ukuthola ke mina khabazela ukuthi lolo siko lolo ukugezwa ukubuyiswa kwabafana umndeni uhlale phansi kuxoxe ukuthi ubani ozogada umama wengane ubani ozogada umuzi kamfowenu mhlawumbe loso sigaba senziwa yini mina ngifuna ukuthola lapho ya wena mfowethu ngizosho ukuthi kona sayakwenza lokho okuncanyana kodwa ke okukhulu njengokuhlanjwa kwenkomo besingakakwenzi lo umsebenzi wokumbuyisa lo bungakenzeki umndeni wahlala niphasi kwavunyelwana ukuthi wena uzogada uma wabafana ya kona ke ngalapho ngeke umndeni umfowethu bese sisebabili naye yabo ngabona ukuthi hayi ukuthi ngiyayekelela wabona ukuthi ngcono umgudluza ikona wakubona ukudluzanga umfowethu okay mkhize ngifuna ukuzwa baba omdala na umndeni wahlala niphasi noma into enazenzela nina yilokho ngifuna ngiphendule kukona kwaba yiphushana ke nje ukuthi hayi umndeni singawubizi usuphelelanise yabo kodwa savumelana ke nonkosikazi ukuthi hayi unkosikazi wakho okukhulu unkosikazi wakho uyaqhubeka namanje unkosikazi wakho ma unkosikazi wakho ma bamkhize unkosikazi kamkhize hayi ngicela futhi nimehlisele umoya okuningi ke ngoba nayo imali yenkomo uthi angisho imali yenkomo yokugeza ubaba lo biza umanga unkosikazi fika ekhaya uzodesa zonke izinto ezasetshenzelwe ubaba besesebenza kangaka mayisibindi esingaka ifunani le ndoda izowenza khulu kodwa manje noma wena ngakakhuluma manje yabo manje uma nawe angixa kusethula uma okay mhlambe
ma ake nginikeze ngoba mina ngiyazi ukuthi deep down Mkhize nawe maye enhlizweni zeni benilazi iqiniso ukuthi kahle kahle into enizobhekana nayo yini. Ngicela mina yabo manje angisakwazi nokunikhulumela, angikwazi ukungena kulolu daba ngoba ningitshela esinye istory. Mina ngilindele ukuthi ngibuza abafethu ukuthi baxoshwa yini ekhaya, yini bebenza bengabuye ekhaya. Kodwa manje ngiyayithola ingqikithi. So ke ngicela mina ngoba benazi enhlizweni zeni ukuthi isimo sosifica sibe nje, ngicela nikhulume nokuzele. Angizame ngikuzele namhlanje. Bengifuna ukuzoxolisa isenzo esenzekayo nokuthi bese ngitsho ukuthi ngeke ngizanithola nisaphila. Sengiyajabula namhlanje ngiyabona laphi. Siyajabula. Mina kodwa ngijabule neze nje. Mina ukubona kwami nje hayi ungijabulisanga. Naloko inkinga ungilethela inyembezi. Ulala manje angazi ukuthi sizokhuluma sithini ngempela. Angazi ngempela mina hey. So wena ma ukufisayo ukubuyisana nezingane zakho. Yebo yilo. Nina abafethu uma kuthiwa ngiyazi ukuthi vele into engayicabanga futhi mhlawumbe akakabe into enzoyicabanga namhlanje noma kusasa. Kodwa njengoba sebefikile izoba khona isithombe esizosala sokuthi lento nihlaziya kanjani. Mhlawumbe abafethu yini eningathi niyayifuna yababuwenu mhlawumbe naba phambi kwabo uma kuthiwa nithi okay siyabuyela ekhaya. Imiphi imibuzo eningababuza yona? Yiziphi izinto ningathini kubona? Mina bafa ngifuna ukuthi ukubona nje ngifuna into zika baba. Makubuya izinto zika baba, ubaba izinto ayishiya ezisebenzele. Wasitshela mhla ehambe emhlabeni ukuthi kukona konke okwenzakalayo. Ithina sesiyosala njengamadodana akhe simbhekele akushiye ngemuva. Kodwa uma lokho wakhetha ukukuthatha wakudla nendoda yakhe. Okubhlungu bafayo ukuthi asazi lutho. Sesiyabona. Into right ne wrong sesiyayibona. Ukube futhi ufuna sibonisane isikhulume, iyapi le ndoda? Should namanje. Ya ngiyacabanga ukuthi mina mhlambe lintombi mfethu mina mhlambe ubefisa ukuzoveza iphutha lakhe kunina. Axolisa azehlise njengoba esho nje Umkhize ukuthi uyaxolisa. Ngoba lento noma ngaba kafiyanga, lento ibizogcina futhi imdinga ngoba benizombuza. Mfethu linto no bafo no. Hayi bengisamfise edolobheni. No mfethu no bafethu no. Ayikho into elungiswa kanje. Usuyosindela amakhamera. Ayikho into elungiswa kanje bafethu. Uyosindela. Ngempela futhi. Cwaba, wena wonke cwaba usise esikoleni. Sithengele icathulo zesikole cwaba. Azizwa ngijule. Maku December ukhiphive usise eBish. Wenza nje. Thatha ingane zakho uyilethe ekhaya zizohlala ekhaya nathi. Uthola uma. Ya ndodana Kokuqambela umama ngikhohlisa uma. Bona uma ene stress uyamkhohla. Naye uyavuma. Namhlanje ufuna ukuzokhuluma nathi uzobonisana naye. Emva kweminyaka emingakanani. Asinabe sasingenawo amandla singasophuma sibheke ephi asikho ehlobeni asikho ndawo namhlanje ngiyafika namakhamera sonke lesikhathi ningafiki ingane ma sonke lesikhathi yini ayinkinga musu ukuthula chaza sifuna ukwazi ngisho ngani zami ngithi ngiyaxolisa iphutha lami ngiyalifuna. Yabo nje kukona konke mina Yebo ngani zami. fika namakhamera Mhlambe okay mhlambe namakhamera mhlamba ake ngibuze ma kule ndaba zewili zamafa akukho yini ubaba yakade sekubhalile for izingane zakhe? Kwakukhona ngine bengazi vele ubaba engeke asivalele ngaphandle. Yebo khona. Kwakukhona. Yeah. So kwenzakalani manga lozo zinto? Njengoba ngibafuna njena nje. Ngifuna sokulungisa into ezifana nalezo. imali isakhona Yebo ngeke iphume phela imali lindeni. silandelwa imali ingakho kusafika nale ndoda la bafuna ukuqeda yona le mali yokugcina bafu Ma imali isakhona? uthi mina endleleni yethu Yebo ngani. Ikhona imali. Yeah. Madoda ke isaveni Ayakusekho ke ngani. Akusekho. Yadayiswa. isitolo asisekho Oh bekunane-store neveni. Tuckshop itavern neveni esisebenza ngalo esorder ngalo. Siwenza konke nje ngeveni. Mhlawumbe kwenzakalani Mkhize ngalezi zinto ngoba nawe ngizwile ngazi ukuthi ngathi kukhona ulwazi onalo ngomfowenu.
Sengukuzwile okweveni uthela ashayisa umuntu ithaveni nesitolo ithini into indaba yakho. Ithaveni ke nje uyazi nalabo bafana abagqekezayo amaphara yonke lento yabo biluka ingena ke kwintshontsha okuningi ke nje okay nethaveni ayisasebenzi kahle kona kusekhonyana okungazameka uma bebuya bona amadodana sibambisaneni. Okay usalapho ke indaba enokugqekezwa. Uma usuku untshontshelwe uyahamba uyovula icala singayithola i-case number la ovule khona i-case yokugqekezwa. Amaphoyiseni umuntu oyile uyazi luke kuthiwa unikezwe lo case number yakhona kuthiwa okay hayi sisaphenya kodwa amacala besiwavula nje Beniwavula yakhona nayo incwajana zakhona ayikhona bakayibona emesuka ekhaya mebefuna ukuyibona incwadi lezo uthi okay case number libona lapha siyibone kuphi Caphela ukuthi sasilivuli ekhaya laba caphele ekhaya Baba kuyikhaya lakhe ekhaya laba somkhize sokhabazela kulungile madodana ekhaya likabani lokho unasistina lapha ikokhabazela amakhabazela labantu ikokhabazela impela ikhaya lethu uhlukanisa yabo uyisho umfowethu yabo wathatha into zakhe akona into zeni bekinbekelile kahle hle njoba nje kisesibuyanize ekhaya so nibeke into engekho ngathi tuck shopping asekho ikona kupho kubekile baba ukubekele thina thavena isekho phela manje kufanele nibuye solungisa izinto buyani sisiqoqe kahle ekhaya thuluma ngeke sisakwazi ngiboni kodwa ke khabazela isikhathi singango 5 years ngoba ngitholile ukuthi ngathi ingane zakho ihlala kubo kwabafana kuyiqiniso lokho oqala before ngibuze ya hayi kona zihlala ekhaya ezinye nami ngibuye ngisiqungu ngibuye nasekhaya okay kubo abadodana nami lawo ngiyafika phela njengoma wakhe ngibasibuye sibambisana no ngibuza ukuthi zikhona ingane ezihlala kubo kwabafana kamfowenu owezakho ngibuza lokho.